Aaron beno Miriam bakhuluma ngoMoses ngokuthi uMoses shasha unkosikazi wonke. Esabe khuluma ngoMoses uNkulunkulu wehla wabashaya ngothoko bawu2 wabakhiphela ngaphandle kwekama. Uthoko ikhala lihlephuka, indlebe ihlephuka, izandla ihlephuka. Wawuzuma ehlale kude ube ngaphandle kunothoko. Ithoko it was worse than HIV and AIDS. Sibisono somuntu okho the man of God. Mohlangana umuntu babishop bekhuluma ngenceke ukuthi ngicela ungika phansi hamba Sathane. Ngoba ufuna ulahlele uNkulunkulu. uNkulunkulu ngoba nina engikhuluma kabi with them etshela a prophetess and a priest. Priest umfundisi etshela prophetess umuntu oprophethayo. Wathi mina bengikhuluma noMoses ngikhuluma nawe ubuso nobuso. Who are you nina to speak against the man of God? Amen. Baningi abantu yothandaza as prophet kwenzekile ukuthi wahamba ukhuluma kabi ngabantu. Bakhuluma noma kanjani abantu abakwi leadership. Because no one okwi leadership oyibekayo kodwa engabekwanga uThixo. Ngiphila kubishop ungakhulumi isinoma kanjani ngani bazalwane. Leadership akekho umuntu okwi leadership oyibekayo engabekwanga uThixo. Ningathi amen. Sesiyazi labantu efanele baxoxe nje abakhuluma ngabafundisi nangama leaders nisa isicela nemhlalo ufanga uyihambe uthi le mhlanga ngiyami kuthiwa indaba uthi level yami ngiyeni lapho ni level edown kuba ngibi level eqalekisa ndengi abazangi lelibandla siyafundisa la abazangi lana hayi khulu yaba sino juice la we teach you sakama disciples siyafundisa ukuthi uphila impilo ende iBhayibheli hlonipha uyihlo nonyoko uzinsuku zakho zande izwe. We teach you ukuthi uma wakho ukuwasebenza hamba nje ekhaya wona wabona umfundisi ulungisana uzoshumayela ngela ngambona ethenga izinto zembhede ethenga izinto wamfayela imali petrol mohamba petrol I'm not sure wayakubo leyo process uma wabona makaqala inyembezi wadideka lapho sadlule endaweni sadla sisuka sishaya inyama enemali uma wakophinda siphakela lapho mina ngisuka sasidle ngoba ujabu yakho sadla suthi sadla. Ngithi no indawo lento yenzana ukuthi angibothe ngesikhathi sothi ngithathe ibusiso ngawami ngathi ngiqala ukusebenza ngivele ngiqale ngithathe umfazi omakaza athi uNkulunkulu akubusise. Ngamazibanga ngabasebenza ongakaza apha enzele lutho ngisho umzali wakhe. Imali yakho idla nendoda, imali yakho idla labangani bakhe, imali yakhe yakho uya selfish. Awubusiseke nje awudingisha umpriest athandaze uthi umuntu ozokutshela iqiniso lethu lo. Uthi uyamowisha lo muntu omzalayo ungamenzeli lutho. Ngisho ibirthday yakho uyazi. Awulazi usuke ebirthday yakho ufuna wakwaziwo lakho uya selfish. Kodwa ufuna ukuya phambili empilweni. Uyothandazwa abathandazwa kwizangu nawenyanga ngeke kulunge lutho until you've made up your mind. Isibusiso siyafuna, isibusiso siyajahwa. Uma wakho lokho sengekho ufuna umuntu omdala uzothi God bless you. Sathe. Athamsela uma ubaba ngina nje. Baba, hey bazali, umuntu makuthiwa akuzali behlale nawe more than 5 years ubaba wakho ukuzalayo. Ungathawu ke phela zalo mina umntanga. Umehlale nawe more than 5 years. Uhlala under his roof. The person is your father. Isilima la kusiyena wena. Ngoba lo muntu ugadi ngeke vele ngene abantu bazokurepe khona. Ifuna ngene igebe ngizadubula indoda aqala before ingene zingene lo khaya. So lo ndoda igadi akwazi ugadiwe wena. Lo muntu ogadile umnakeni ngalutho. Buthola imali ayidla uthenga zonke into uwenza amakhanda uthi amafoni abiza uthi amabhuku amapenta powerful. Wenze lutho ekhaya. Usho spona uma wakho ngo100 rand. Usho spona uma wakho ngo 400 rand. Senga food chicken enama chips nento zakhona ebekwayo. Ngiyababona bonke abantu abasebenza umbhedo labo ngakho imisebenzi abingalast. They are selfish. Medela nama-customer waqhamuka vela mba umuntu ozobhala bedela besebenza emshwarensi umuntu vela manje wena zezinto afabaleke ngoba kanasibuzo onesibuzo uthi ecaba kuthiwa
Uwathi mushwali wena. Uthona yethu awuzanana kade sikudinga. Hey. Ngoba unesibusiso siyamlandela uyahlonipha ekhaya uyamazisa uma wakhe nobaba wakhe uma engamzali yona ahlala naye uma wakhe abaleka amakhasi yowajaho zufe kodwa kuthembekile ekhaya usilanda sibuse kumzali angiphindele umzali yabo mina umanga nobaba ngisenayo kodwa ngiyababona abantu abadala engidlalela ngakubona isibusiso hlezi ngisithola I make sure ubaba kabe ngimenzela ukuthi uma ngabe ngimenzela ngiyabafuna labo bantu abanjalo usibusi singapheli lokho esikhulunyiwe nje phezulu ekhanda lami noma baba bengenza show uma kuyibirthday kababa ngivele ngithumele imali ukuthi amshaye Brian keep 1000 emalini yeshumi zeni faka umnikelo mina ngenze short ngisekhaya uzwa bathi uNkulunkulu akubusise bona ubani okubusayo ngoba imali uyidla wedwa lokuthi awuna mawu kodwa sikhona sikhona so baba bakho awusiboni isidingo sokubusa baba noma bakho nje so bazali sibuse suthu kubusa sekhaya kubusa sesontweni esesontweni sisiguzidwe ihambe kahle kuwena so le babazali benenkosini so that it shall be well with you. I don't know verse. I don't know verse. Chapter about verse. 6. Verse ba. 1. Alifunde verse. Alinganyala ze verse. Alifunde mntana mthetho yazi. Vumubheka kulista ukuthi esontweni ukhipha nganani. Ngusana. Busufuna Exodus chapter number 20. Sangolo mshumayela. Vula lezi mbuzi ngikhomo zo2 esa Exodus sikubazi sho. Esa Exodus siphi imithetho elishumi. Sibaliwe lapho sibaliwe. Qedela usande bafuna umjidela lazi kwabo. Awufundi balinjalo. Bantwana lalelani abazali benu enkosini. Bantwana lalelani abazali benu kuphi bazalwane enkosini. Ngokuba lokho ungasho why so lenza le nto soba sizoni sisanda ukusilisa ngifuna nithi niqale ku good foundation nithi niqale kahle usune bhadi uthi uqala ungene kambi ngabange emasontweni ngenela iqiniso yonke into ongena kuyona uyazi sesinibusiso nilahlekela nina anibanaka abazali benu enkosini funda ngokuba lokho qale phansi bantwana lalelani abazali benu enkosini. Bantwana lalelani abazali benu kubazalwane enkosini. Abazali benu umuntu owathi eshumayela wamkela uJesu abe inkosi lo muntu umzali wakho. He's your spiritual parents. Nomuntu ofundisa faka ukuthi spiritual parents akho noma ngumeme mumbiza ungathi tata what's my spiritual parents. Tata kamoya. Tata wakamoya. Tata kamoya. Baba wami enkosini tata kamoya. In English my spiritual father. Baba kamoya. IBhayibheli kanjani? Banakekeleni. Yes. Ngokuba lokho kulungile. What kulungile? Number 2. Yazisa uyihlo nonyoko. Yazisa. Sika sibise sekhaya ke manje mako okuzala. Yazisa uyihlo nobani? Nonyoko. Yes. Okungumyalelo wokuqala onesithembiso. Yeah. Ukuze kube kuhle kuwe. Kuyena noma kuwena? Ukuze kube kuhle kuwe. So ungamnakekela umzali wakho. Akubi kuhle kubani? Kube
uhlale kade emhlabeni bese uphila isikhathi eside. Ngicela lo verse uphinde in English. Unomehluko in English. Le bishop lithi ufuna uhlala isikhathi eside, uphila isikhathi eside emhlabeni nakabazali bakho benyama. Ngitshela nani ingane endlala uSathane nithi lo baba ngoba ngangizala kusuka baba wami, you are very wrong. You are demonic, you are highly demonic. Buza kubantu abadala bakade bakhuluma ngizona ukuthi ngekhaza kudala ukuthi buhle ebhasini baqhoma umuntu omdala usukume uhlale ngenyawo uhlale umuntu omdala. Sukume ngenyawo uhlale umuntu omdala. Because wazi lo mfana uthi uma wami unga kwi-level ngama wami ongizalayo. But buthi nesitolo umuntu omdala ushiya phansi yonke into ngoba ujule umuntu omdala wanguma wakho. If lo muntu eshada uma wakho baba wakho. If eshada uma wakho. Ngalokho ikhonza akuso mama lo hawu mama washona we. You are sick. Emsasa weslip. Ukwenza ukuthi ungamnasibusiso. Ngiphile bishop wenza wamnani. Nasibusiso awungeni lapha, awungeni ku decision enje baba khuluma wakho. Ukuthi uma wakho nobaba wakho ba decide ukuhlukana. Bengashadanga bahlukana. Susona ngimthandi lo baba ngithanda uma kuphela. You are very wrong. Usungena indaba zabantu akusona indaba zakho. Ngoba ubhizi uphaphela baba wakho omdala, uphaphela lo mama lo. Nawe ukhuluma nje unezingane. Lezi ngane izowenza the same thing lo yenzayo nawe. Umzali nje oshade noma wakho ungaloku ukhwelezela ubaba wakho washona useke ubaba wakho washona noma wakho mhlawumbe ebhetha uma kwemshaya wamiyeka. Sheka phansi babe kadalelanga ingakho bahlukana. If babe dalelene ngabe bahlala uzoku ukhwelezela umzali wakho sheka phansi. Ngoba ngubule kubhizi ukhwelezela ubaba wakho washona noma wakho kuyeza na kuwena. Ukhuluma kanje kanti unezingane. Ayikhale phansi. Ngoba ikhuluma ngani zofika thina abafundisi omzobo sisiyabusisa shada uvela ushade nengane ezo4. Uye nazo emshadweni. Engane engaki? Uye nazo kuphi? Uthola indoda enjani? Yakuthana ngempela. Ngitshela ukuthi uzokwenza kanjani kulezi ingane engasizona izinto ngoba ushada nendoda unengane ezo4 uzovela uthola ingane yale ndoda. Lo ushade na zini lezo 4 engena baba. Yabo tushawo impesha uma wakho umehluko ngwephi? Hey. Ubaba wami ungizala buza usandi loba nengane ezintathu before ashade noma. Nami ngishawa isifo sifana sababa. Nami zo 3 before ngishade. Nkosikazi ufike lezo 2 zabo 5. Ezo 2 imshade lezo 2 sezo 7. Timulela shawo baba. Mhlawumbe ngabhaba ukula ngiphinde manje. Naye baba kube na 3. Uzala na uthola 3 nje baba wakho. Ubaba ezengazange ngamfundi ehlala kumlazi ngamfundi. Nami yami ngathi sozohlala ekhaya obahlala ngikwazi ukuhlala ngiyohlala noma uma wathi ungahlala naye uma ufuna uzohlala uma ezohlala nawe wena siqale sikhulumisane nawe ungivakashele ekhaya. Ushuba waliyanga uthi ngimvakashele uzovakashela nje abasengisindise futhi ngomfundisi. Uvakashela wena kanjani? Uthi ngikuthi ngakhona ngasho. Hayi ungazokwazi ungivashela singesibe na communication ukuvashela nawe isimina iBhayibheli alisangivumela wena communicate nonkosikazi wami bokonto efuna noma ufuna into ezengane nawe unkosikazi wami nebekhona imali efuna tshela unkosikazi wami ngizokunikeza angina problem noma imali efuna ngizonika unkosikazi akunikeza ngenzela unkosikazi engishade naye angathi ngiyajona ngoba isizulu sithi amazi la ekaba khona. So ngenzela isecurity kulona esinayo emshadweni ukuze sibe nokuthula. Amen. Uthi lo hayi ngeke ngizengikwazi ngale kwalokho ingane yami uzithola wavasha amafoni ngithola wathi nokuthi ngivashe ngavele ivashela abafoni ivashela usandi ukuthi ivashele mina. That's okay. Athi uthi demon lasekhaya ngijule Jesu inkosi uyazi. Umqondo wayengavule what can I do? Usandi labayo nje. So ungaze nje uzame ukubhampela ungena indaba zama wakho ba nawe uyakhula. Nawe uyakuphi? Uyakhona. Futhi uyakhona impela futhi western uma wakho lapho makhe ngene eyodwa. When you about uyakuthi western ingane. Uyidabule. Uma wathola 1 before shot wena ezakho gijima 4 zaku 5. Uma wakho umbuya lapha nendoda ubuya lapha noma umbuya lapha wenza the same futhi wenza western. Yena wathuka kanye wasiyathuka. Noma ngaba uthuka wena uthukile wena. Ngoba ungathukile futhi umuhle uzoshada nawe.
and ukhonza kumzobo othandazayo ngiyasiqale isiqale singasibheka uzoshada lento uzoshada kuzoyizwa usuyizwa kuwe bese kuyimauthi sengikhulile ukhulelani ngoba sikutshele manje khula kusayimanje hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande swele mfune lo baba uthi ufuna mfune lo mama ufunani hamba othenga thatha igloss uyiseka nongoma kimi silokho njalo nendodo hlana kanti nawo ndlela utho thatha igloss yale mali yeqolo no wala 350 akadlo 150 the rest ayisekhaya uzuma kubusise ugovernment alinyuse asinike u500 ayinyuki nje ngoba vele nawo uko serious udla yonke into udla nembewu awutshali lutho ubalekelwe isibusiso wenza amasibomba kungabusiseki ngiyabingelela ukuzubusiseke ukuzubusiseke hlonipha ubani uyihlo nobani unyoko ukuze insuku zakho zenjani zande zo ufuna ukushesha ufe yeyisa lo mama owashada yeyisa lo mama owashada nobaba wakho meyisa ufuna ukushesha ufe yeyisa lo mama owashada yeyisa lo baba owashada noma wakho iba lesikhwele you will die very young ngoba nawe ngoba ukhuluma kanje wamukela insindiso kahle uJesu engezelanga thina wezela amaJuda sangena ngomusa amaJuda azange ayifuni insindiso athi simfuni lo sina we are waiting for Messiah esefile bangamfuna baze bambetha bambulala ngokumbulala wakhe nokumlahla kwathi nathi sonke sina sibizwa ngama Gentiles izinto zokwakho zokulahlwa kodwa through Jesus Christ sangena ngomusa sabe siso thina sonke into ebhampayo ngoba vele nawe ulandiwe Walabu khonzo baba bakini oshaba nodingiswayo hayibo kodwa uJesu kwenzela umusa uthatha ungabhilongi ke nothatha you when you this you are adopted into adoptiwe usungabhilongi lokhaya so ingane kwenye indawo yathathwa nawe uthengwe ngomusa mina ngakho nje umfazi amajaba ukuba nomfazi onengane nami nengane ngathi ukungenzela umusa khona ngesikwazi ukubhamba ethi wapha nawo nazo nami nginaso sithandana asikhulise nomndeni siyephambili ubhampa ngoba siyafana yini into singayenza ukuthi asithandane sekuphi siyephambili sithande lezi ngane zethu manje esitolo ukuzwa ngikhalela le ukuthenga nje something ngiyayithengela nale yami is the same umehluka hu msiza wena obalekela isibusiso funda mfethu honor your father and your mother. Lithi honor your father and your mother. This is the first commandment. This is the first commandment with a promise. With a promise. What is a promise, my brother? It's 10 days. It is 10 days. Sinetethile ozonikezwa yona. Noma hamba ngithengela isitolo ngizokupha 5 rand. So ngoba kuthuma there's something called. If you honor your father and your mother, inomvuzo ine reward. There's something that you will gain by doing that. There's a gain by honoring your spiritual fathers. If you don't honor them, there is no gain for you. I'll tell you. Ingakubona ibandla eningi abazali abaningi bengabusisewa ababahlonipha abazali babo enkosini bayabahleba. Nephetho into njengamnje encane uthi hayi ngendlela usamncanyane singa sincane nomkhabana nkosi yami uyabona kuyaphatha lo kungoba kufika into ezinye engaka haleluya ngizokhola into serious ayingeke lo noma unyangephe nami sisana naso izinto ayiphumanga lendlela right nivumelane ngesiqalekiso funda my brother that it may go well with you. Lithi the promise
yokuhlonipha the spiritual father and the spiritual mother. Uma wakho nobaba wakho omoya kuthiwa it shall be well ukuze kuhambe kahle kuwe. Ngibuze indaba abantu abangahambi kahle ababahlonipha abazali babo enkosini. Ingakho into ezabo engahambi kahle. Nake cishe ngakhotha wena manje skipper esigqokile akisithengela ngwena wangithengele se-ANC. Abantu bangibona nje inkosi skipper se-ANC sa-350 inkosi yami ayithelezi uzana ukudlala ngamna support uJesu. Yasiqonda skipper se-ANC ngasithenge nonake i-support elikhulu e-ANC. Wathenga ngo-350 wathi mfundisi ngithembe ngisibuka sihle ngisicabanga kade ngisigqokile ngisigqokiso singasithengela. Tamkulu lapho ngathi wathola ikhephe eningi. Uthonga. Mhlawumbe futhi ugcina usuhlala. Ukhule nasenhlanganweni. Because ukwazi ungicabanga ngicabangela iskipho.